Disclaimer: the views and opinions expressed on this show by the host, ICEs, do not necessarily state or reflect those of the channel. Furthermore, the views and the opinions of the guests, yes, do not reflect those of the host and the channel. Ladies and gentlemen, welcome to the podcast. First and foremost, I'm your host, MJ. Don't go alone on the red couch. I have my boy. My name is MQ. Welcome again, guys. It's your boy MJ. I don't roll alone again. Welcome to the red couch. It's your boy MJ. I got my boy. This is the red couch with my boy. But I'm such a Samsung. Somebody money. Somebody ghost. Somebody. Legends. Angifuna ukubiza kakhulu ngamagama agcina wrong but sawubona. Yebo ninjani? Siyaphila. Sikhona. Welcome to Red Couch, but see, before we just start, siyabonga ukuthi uhloniphe and we truly appreciate ukuthi ufundelana. Siyazi ukuthi into busy, especially in weekends. But we like us nje ukuthi usitshele ukuthi ubani umuntu in detail ukuthi ukhulelephi kanjani ufike kanjani la ukhona. Okay. Angibingelela ngiphinde ngibingelela. Umuntu useni umbuso wakaMnguni. Ubhuti nje ukhulele lokishini umfana la kwaMakhutha. Yeah. Ngayihamba ke indlela zomfana ngeze ngifikela ngikhona. Waqhatha. Kakhulu. Ngiyo sports sami ke leso ngisakhula. Elamuntu useni liphuma phi? Ayigama lami nje lesithathu leli ngaliqanjwa ugogo wami. Ngikhule nje nalo ngoba amagama amonke awaziwa ile lamuntu useni ngaziwa la chuma nje. So kahle ugogo wakho wakushela igama elami eladuma. Yes. Wayibona ukuthi uzoba yini bunjalo nje ngobubenga. Oh, that's nice. So lekhaya sinomuntu okahlala athi mesikubizile athi uyahamba uyobheka ukuthi yini esingakubuza yona. Apparently I think wonke umuntu uyazi ukuthi mekuthiwa umuntu usenikhuluma ngendawo oyiphethe okuyila khona abantu abayivocavoca bayajuxuza with the trend and the latest way of saying it ila Covercon. Yeah. Angifuni ukuthi namhlanje sikhuluma kakhulu English ngenxa yokuthi senzela abantu bakaMakhutha. Ngifuna ukuthi accommodate wonke umuntu ohlala kaMakhutha, ugogo omkhulu, everyone okaMakhutha, because I feel like wonke umuntu should understand ukuthi umuntu useni who he is and fanele akwazi uexpressa kahle. Khona ugogo umthanda mhlawumbe umuntu osenothanda ukuthi mhlawumbe umqashele umzukulu wakhe, you understand? Uthola ukuthi uzothi angisamuzwa ko la mfana lo ukuthi uthini manje, you understand? I get you. Let's try to be more Zulu. Yeah. Umuntu useni uyiqashile ingane elokishini. Sewabona abafana besebenza. I'm one of your biggest customer. I know ngihlezi nje ngikamuntu useni ngiyabona abafana besebenza lapho nalapho. Khona mama beyingane abantu abasebenzayo yabo. Bekuhlezi kuyiphopho lakho vele ukuthi uma ukhula noma on your kwi-journey yakho usahamba usafuna ukuvula le ndawo oyivula. Bekuhlezi kuyiphopho lakho ukuthi ubuyele elokishini uyoqasha labantu abaqashile manje. Like akubona wonke umuntu osingenyanga aholela abantu yabo ayivelele wonke umuntu wena uzizwa kanjani with that part ukuthi enyathelo zakho uhambile empilweni sokwazi ukube khona umuntu ozomholela kwazi abuyele back emndenini wakhe ayowondla umndeni wakhe ngale mali umholela ngayo. Yeah, mfethu sibuyele lapho nje kwakwesifiso sami nje ngikhula ngokubona nje isimo saselokishini isikhathi esiningi emalokishini isikhathi esiningi inhlupheka into yakhona nje yabo. Ngingumuntu nje ofisa ukuthi one thing ngingathanda nje ukushintsha impilo zabantu yabo. Ngenhlanhla ke inkosi yangi ngipha amandla ngavula lokho kuyibusiness ana laqala lincane ngoba ngaqala ngisebenza ngedwa ngaya sabababili sababathathu nje namhlanje sesu13 yabo. So sinamanje safuna ukuqhubeka at least sifike ku50 ngoba nje ngiyabona nje amandla onawo ukuthi ukwazi ukuthi wondle imndeni ewu13 owedwa. Yes. Omunye ngizwe ukhuluma because especially leli gama lakho leli lichumile nendawo yakho usiqambe ngayo.
So kusho ukuthi usondelene kakhulu nogogo hence uchaza ukuthi uyena wakushiyana leli gama. Ungasichazela nge-relationship yakho na since leli gama lize lachuma laze lafika la eseliyi-brand khona njengamanje. Yeah, ukukhula kwami vele nje mina ngikhule ngingahlali nabazali ngihlala nogogo. Yeah, ngize ngahlala Sandla sakho siyabonakala. Yeah, ngicathi ngize ngahlala nabazali sengifika ngene high school nje lapha ku grade R kuyakhuphuka kwaku first year phela kuthina. So grade R manje kukhuphuka ku standard 5 lapho. Bengumuntu ohlala nogogo nje. Ofisa ukuba yini ngaleso sikhathi? Emqondweni kwahlezi nje ngithi nje ngizoba udokotela nje emqondweni nje nogogo Yeah, I know. Because nama ngangitsho ngomdokotela. ngoba ngaze ngathatha nezifundo ze-science ngoba ekhanda lami nje ngangithi udokotela. Ngiyalibona ijazi lemhlophe lingahlala. Ufunde pho umuntu sen Ngifundile iboni ngiqala mabangena phansi ngaya sesifikile ngaya emkhumbi ngaqeda sengiqedele emlazi. uyazi ukuthi uyisimakhutha nje kahle kahle. Yes, Umlando wamakhutha shothi singawozwa kuwena. Yes. Ungakuthi ngani ikhansela ngaphela ikhansela lamakhutha liyahluleka. Asingathi alihluleki ikhansela. Alihluleki ngicabanga ukuthi uchaza ukuthi wena liyakhona into oyibonayo ukwenzela yona engcono. no not ukuthi likhona into lingenzela yona elingcono. Kodwa ngokuthi mfethu uma uthi uyabuka yonke imiphakathi ikhala ngamakhansela ngicabanga ukuthi indaba ilapha phezulu abayilethi service delivery emphakathini ngendlela eright. Ibudget kamakhutha yenzani manithi Ngesibhemu ngihlala kakhulu. khona Awukwazi neyekhaya. phela ukuthi ungangitshela ukuthi awuboni ukuthi indaba phezulu. Imali yakhishwa lona lonke lokishi. Iyapi imali? Kusho ukuthi kona wonke amalokishi kunamakhansela afanayo. Ngoba phela lokugula lokwamakhansela into eyodwa. Mukuthi uthi KZN yonke mina ngumuntu ohlezi emalokishini ahlukahlukene yabo. Sihlezi sikhala ngamakhansela ngicabanga ukuthi no akukwazi Indaba ukubandla. ukuthi ikhansela iyona inkinga. Ukuthi khona umuntu odebhekile nje bakwazi ukumakhela lo yedwa wabo ozokwazi ukwakhela leyo mali usuke iphuma. Isikhathi esiningi imali le yezimo ephuthumayo Umngane nekhansela. No wangena umngane. Mayikhuluma ngekhansela ningicabangisa elaseNewcastle ne. Niqhelelene nekhansela kodwa engikwaziyo ukuthi nami bake bafike kumina njengoba nami nginebhizinisi mangabe kwenzeka isimo esikanjalo esiphuthumayo so awululisandla into enethize so ngiyacabanga ukuthi mhlambe nabanye osomabhizinisi abakhulu ke yabo nabalula kakhulu bese kwenzeka kusizeke lo umuntu. I don't think so. Angicabangi kanjalo mina. So ukuthi banenkinga banangifonela but angiboni nje kanjalo. Abethi abantu baseNewcastle beteleka kuphela amanzi kuthiwa liphi ikhansela kuthiwa lisesaluni linama-dreadikisa ikhansela laseNewcastle kuthiwa lisesaluni liyaqina. I don't understand mina honestly. Ngisanda ukuthasha base kwilento yaselokishini nabantu nokufisa ukuthi kululwe izandla ngolesithathu senzeke lo mshophi kwi-South Coast kakhulukazi. How that affects kanjani business lakho? Are you guys still able ukuthi na operate kwenzeka kanjani? Since thina azange sithinteke mfethu sisa operator njengelesi operator ngayo yonke into esarana smooth. Yeah, sibe nenhlanhla shuthi indawo sakhe kuyona nje hayi. And ade ukhuluma ngendlela osiza ngayo so ngokuzwa kwethu nokufana nathi kwethu une program okuyi-run ukuthi I think ngolesibili ngolesine la ukwazi ukupha khona abantu ukudla usichazele kabanzi ngalowo program. Angisayirani ngaleyo ndlela ukuthi kubule esibili noma ulesine kodwa njoba ngeke ngisho ngithi amakhansela kwesinye isikhathi ukuthi phela uma ulibukela kude ikhansela nami likele ngibize makhona lo mndeni okubonakala ukuthi awuthathe entweni ngenzeka donate mhlambe grocery ileyo impahla edingakalayo yabo not ukuthi abangani angithi ilokishi lami mina engikhule kulona engilazi and kumuntu mina ongathanda ukubona omunye umuntu ehluphekile ngoba inhlupheko ngiyayazi No, siyakwa ile ntate ngisho last week kade ngene interview no Ghost amaGhost. yes Uyafana no Ghost amaGhost. Silibonile iqhaza lakhe emphakathini, you understand? yeah That yabo into encane ayitholayo should asikwazi ukuyibona, you understand? Because mina mhlambe ngikhuluma personally because ngiyibonile imndeni eminingi ihamba iya kuyena yo reporter mhlambe reporter kubantu abakhe abamsebenzela uzabona angengizosho amagama abantu but abantu abamsebenzelayo, you understand? Kufike kuye lo makhelwane lo kade ebhekelwe yindlu namhlanje thiwa they don't have abanayo imali kuye the second neighbor ozodebhekelwa yindlu uthi uyabona lo uyakhela lo yavanga akhele
lo uwakhele ngenxa ukuthi wazi usibanibani osebenzela usibanibani, you understand? So my point ukuthi angiboni ukuthi imali abanayo, ngibona ukuthi management yakhe ayihlelekile nabawazi umsebenzi wabo. And also I think uqashwa kwabo bebonkana lapha e-office abaqashanga due to qualifications, because mase kuthiwa manje sibeqolela ama qualifications abo angeke kuze kuqala ukuthi sibone ukuthi baqashe likwenzeni ikhansela no ukuthi biningi imndeni kamakhotha disadvantage ezisizoyibona umuntu ezisizoyibona uGhost amaGhost, you understand? When she's there, you understand, she could do something for their parts, but she's not doing anything, you understand? Which like there are kids that go to school without even eating to school, but sengolibona umuntu saying no Ghost amaGhost, what are you doing as a counselor? But ikhona imali ukuthi wena mase ufuna ukubuyela esihlalweni ukwazi ukuthi unjani uadvertise ukuthi fanele bakuvotela abantu. How does that make sense? You understand? But I'm not fighting with her, I do not hate her, but I'm just saying ukuthi correct indlela owenza ngayo njengomuntu ophethe umphakathi. Politics, it's like exactly my point. Politics like that. And the other question I think for is looking at Durban and then yazi ukuthi eThekwini indawo ye-groove nje i-groove, and then wena nawe we-entertainment industry. And then looking at where indawo yakho uyibona injani, like looking about Max's lifestyle, about Yadini, Mojos njalo nje, like Florida to that level indawo yakho ufisa ukuthi njengoba ikla njengamanje ufuna uyibona ilapha ngesinye isikhathi. Yabona iphupho lami nje nendawo yami ayikho enye indawo engiyibona efana nayo kusasa. Yeah, ngiyabo lezo ibalile ngiyibona zincane kakhulu. Ngibona because I've been to Florida, I've been to your Keys, your Empire, you know, I'm not hate the places. Zimnandi indawo zakhona. I'm not saying this because ngiphuma eKamakhothi ngikhulela khona, but bra ngisuka khona eFlorida ngithi akiwe kamuntu saying, because the fun that we have there I find sithola kwenye indawo so ngasixoxela ukuthi ngubani. vibe So umuntu oseGunya, because we have lots of followers from Joburg, and let us say manje umuntu uyafika la Durban July is around the corner, bazofuna ukwazi ukuthi Sunday yini abangafika enjoy kaMntu say, how yini ongasitshela yona ngoMntu say ukuthi kwenzakalani? Othi nje siqale lapha ekuqaleni sisaqala nje kaMntu say okay yazi kunale part esiyeqile lapha ngeke ngithanda ukuthi abantu bayazi bangayizwa ngomunye umuntu bayizwe ngami. Okay yazi akithi umuntu usenukube umfana kuqala njengoba sewubhuti manje umalume uqalwa umfana wakhulela lokushini ngenhlanhla ke nanginosihle uyazi wangena lokushini wahamba istrati endleleni ke zaselokushini kuyenzeka ugcina ushiplika soba umfana ushiplika ngayigcina sengihlele ejele yabo. Hayibo namanga. Yes ngahlala ejele 11 years wonke mina. Hayibo. Yes ngahlala ejele, so njengoba ngihlele ejele ila ngacabanga khona ke indaba kaMntusini. Ila ngacabanga khona nakhona kwathatha u10 years ukuze ngiphume sengikucabangile ka udraft up nanso kumbuzo omkhulu before ubuze lo mbuzo ngicela fast. Khona umfana ohleli lapha kaMakhotha njengamanje ona 5 years old ona 10 years old akakubone indawo nakho indlela egcwele ngayo, you understand? Uyafisa ukufana nawe asesihlambe nawe uzohamba beningcena bezomhlangabezana nazo endleleni ucomfortable ukusho ukuthi yini le yagcina sikubekile ekhulukuthu and yini umuntu ukuthi angayenza ukuthi angafinyeleli la wafinyelela khona, because now you are clean, you understand? Yes. I don't think ukuthi since baningi abakubukela kwena ngisho abafana abakhona lokushini babukela kwena show, you understand? Ngeke ngibone i-excitement bebejabula bebekubona kaMntu say hawu Razo yonke lento le, you understand? So kwenzakalani uzofinyelela sofika u11 years uhleli ngaphakathi noma ngiye in details ngoba ezinye izinto njengami nje ezinye izinto sasiyithatha lapha koyizo ku TV ngoba siyibona ku TV bese siyayipractice ngala kanti senze into wrong yabo thina sibona kuyistyle kuyini yabo. So nami ngeke ngathanda ukuthi ngichazele umuntu ukuthi kwenzakalani ngize ngene, kodwa njengoba ngeke ngihambele nezikole ngeke ngibayala ngithi no into wrong ngingayenzi ngoba ikufinyelisa lapha masubuya lapha njengami ngifike ngafunda phakathi ngenza izifundo za engineering ngashaya ngaphusha and ama-marks amahle yabo distinction board engishaya ngabo but umsebenzi angiwutholi. So iqiniso ukuthi ejwayeleke efunda iyafundwa kakhulu ayikho indawo efuna kodwa umsebenzi awuthuli akali masubuya lapha. I-reason
angithi usuke usunegama Criminal elisha record. criminal record. manje banifundiselani ukuthi nizophinde nibe nenkinga finding umsebenzi? Sisayi-challenge leyo besayibhalile sisayifaka enkantolo sisayi-challenge leyo ngoba phela bathi bona bayasilungisa sesilungile-ke manje bakunikeza ithuba uphume but abasakunikezi futhi ithuba lokuthi uphinde usebenze. So kwaba nzima okay, back to your question, I'm sorry. Back to your question, what's the question? My question was ukuthi ade ukuthi phela uthena ade hleli ngaphakathi kule indlela zakhe zokuba umfana Yeah. lezi zenzeka every now and then and ukhulele lokishini and then waba ne-vision ne-idea ukuthi ngifuna ukuvula indawo kanje mase ngiphumile. So mina sengiyabuza ukuthi le mali ubeyigqibephi ngoba sephuma ejele sefula indawo engaka. Ayikho-ke ayizange bengekho senti ngaleso sikhathi bengekho senti ngicathi umuntu usenje ubukhulu ungaka uqala emalini engaphansi cishe ko-500 rand ngoba into engenzi ngithe uma ngiphuma mina njengoba ngisho ngikhulele lokushini ngama-weekend uma ngibuya esikoleni Saturday ekuseni ngiyavuka ngiyoshaya isicapha so ukwasha imoto into engiyaziyo. You've always been a hustler. Yabo ukuwasha imoto into engiyazi ngithe mangibuye lapha ngabona ukuthi into engiyaziyo ukuwasha imoto mina ngabe ngiqala ngavula icar wash nakhona ngiyiwashela eceleni umgwaqo. Yabo ngiyiwasha ngedwa omunye ngifonele ngiyoyiwashela kwakhe imoto so ngagcina ngendlela esengibhizi ngaqasha umuntu njengoba ngithi saqala sibabili. Oh yeah. So ngaqasha lo muntu wesibili sababa u2 saqhubeka nemoto saqhubeka Uphi manje wathola elinye itoho. Sema ngokuqhubeka kwasha imoto abantu bebabaningi ngempela sibawashela imoto befika nokhula box notshwala. Into eyenzeka mase siqedile entambama kufanele sibaqoqele amabhodlela lawo. Manje ngiyibuka lento ukuthi yazi lamabhodlela lawa adla isikhathi sethu lawo amabhodlela ngize ngithola umunye umuntu ngimkhokhela imali uzaqasha amabhodlela amabhodlela singawazi aqhamukiphi saqala lapho umuntu usenike safaka yona ke lento le esiyiqoqa kwabe yithu esesiqoqethe siyaziyo manje. Yabo kwaba kwaqala kanjalo indlela yinde ne yes kakhulu and isaya phambili. saya phambili. Nice. Kwaba nzima kangakanani because umboshiwe elokishini I think ngokumuntu sekazi sisanda uboshiwe uhlele ejele usubuya ke usuwasha imoto la kusuvula indawo kwakunzima kangakanani for wena ukuthi abantu baphinde bakuthembe because wena masephuma ejele kube ukuthi ngiyasatha sonbana all of that. Kunama mangabe usukhona ke lapha kunama program owenzayo ayenzela ukuthi nawe ungaxwaya abantu emphakathini yabo. So ngendlela abantu abakhuluma ngayo wena ungagxili kuyona bakufundise lento kufanele ufike uyenze wena ngaphandle yabo. So ngisticke leyo nto kuthiwa ama life skill. Senza ama life skill lapha vele abantu bazokhuluma ukuthi lesiboshwa lesi lo sikhotheni lo yabo bazokukhuluma lokho usefuna ukwenzani ke manje nakhe esengene emotweni zabantu kungadukile utho lapha uzukuningi osuzokuthola yabo but umuntu ozofika kuwena uzobotha lo mfethu ushintshile yabo uyena osezotshena abantu ukuthi awushintshile lo mfethu. Picking up with conversation yethu usanda as if umuntu ade hlakaniphile because you did physics and maths in high school and then asejele you did engineering as well. Lezo ifundo zidinga imaths zinzima kakhulu and I want to know ukuthi siphi isifundo sasenzima in high school and then like how ilendlela nje ihamba kanjani. Isifundo esazinikeza inkinga iyona iscience. Iscience. Kodwa futhi iyona engangiyithanda yabo. Kuba njalo vele I think so kwaba njalo ngithe mase nginesikhathi sonke ke ngaqala ngabona iscience fanele ngihambe kanje kuyona ukuze ngoba yona noma kuthiwa bengiyiphasa bengayiphasi mhlawumbe bengiyiphasa ngo65 yabo. Kodwa ngingabi ngaphansi kwa50. that's a lot. Back in the days lesikhathi esifunde ngayo bekubuye ngithola ngiphansi ngithola no39 ngiyayifeyila lezo sikhathi yabo. So ngize ngayithola kahle college ngayibamba kahle college manje. Omunye umuntu angathi mhlambe esombuzela mhlambe ohleze ufuna ukwazi ukuthi and kulo kasike sithi singezo 5 years uyibona injani umuntu useyini all of that. Njengoba ngiye ngasho ngathi yabo kule ndawo uyibalile zonke ayikho engiyibona sorry esiyibalile angeke ngithi eyibalekile ekuqaleni zonke ngiyibona zincane in 5 years time yabo ngendlela esikhula ngayo ngicabanga njengoba wena usho ukuthi uyicustomer ubone ukuthi weekend siyakhula yabo. Yeah, and I've also noticed ukuthi sometimes sesinokufika manje sifisa nabantu bakomlazi
abantu bakuNanda basuka elokishini yabo bezogroova la kaMthuseni ubona mase bebuza ukuthi la kaMthuseni into ukuthi mhlambe ukuthi ayikho lento ngingayithola ngeke ubona ukuthi lo muntu akayena la kaMakhosi understand kuphatha kanjani lokubona ukuthi kusekhona umuntu osuke emlazi kaN osuke emlazi kaG osuke emlazi kaF azosupport uMthuseni umuntu angamazi angahlangani naye. Ya kuyangijabulisa kakhulu lokho ikona ke ngichaza ukuthi ngiyibona sikhula nje isonto nesonto ngoba nezokuphepha siqinisile senza sure ukuthi umuntu kaMthuseni aphinde akhalele ukubuya. Speaking of lento yokuthi ezokuphepha so ngizwe ngesource yethu allegedly so khona i-accident eyenzeka ne but kuthiwa you were very hands on abantu baphuthumisa ey'bhedlela nani. How was that experience? Did wafeel ngathi mhlawumbe ibhizinisi lakho lizo-effecteka ngale nto eyenzeka and then abantu ba-appreciate indlela wawu-hands on ngayo usiza wenzani but ngizwile nami ngomuntu engichazela ukuthi hayi uyindoda enjani and ngifuna ukuthi nawe-ke uyiconfirmele wena ngalokho. Ngiyezwa ukuthi okunye uma kunama-event kubuye kuphume esandleni ngoba uthole ukuthi izinto ey'ningi zenzeka ngaphandle awuyiboni ufika sekwenzekile. La ngaphakathi uthi yonke into i-right njengaleso simo leyo show into eyenzeka ngaphandle mama kude nje labantu abangaphandle abangafuni ukungena ku-event bagcina benyathelana lapha ngaphandle besinikeza inkinga. I think ulindilekile vele ukuthi endaweni kukhona I think nawe uyakwazi lokho uthe umuntu useshayo walekhaya mesesha wabe sethola ukuthi kuluba khona nezinkulumo eziba khona especially uma unendawo efana njengeyakho umuntu onendaba ne-community ukuthi yindaba hlezi igcwele endaweni yakho you understand ngabe uthwele ngabe uney'lwane wena lokho kuke like ukuthatha kanjani because of it yabo into ekhulunywa umuntu iya-affecta wena unganga-respond ngaleso sikhathi but if umuntu ezokhuluma ngawo ifike kwena lo ndaba leyo ngeke unga-affecteki because omunye umuntu uzosho ukuthi umuntu esenuthwele you understand mina kade angizothi umuntu esenuthwele kodwa still ngisaye endaweni yakho ngabe izolelana zakho ezingibizayo noma kwenzakalani uyiresponda kanjani into kanjani ukuthi ufile udelelekile noma I think futhi mase mengalela umukhuluma umuntu okwaziyo ukuyibeka i-answer yakhe awubeki ngokweyisa awubeki ngokwenjani ukuyiphendula kanjani into kanjani umuntu mezothi kaMthuseni kuyiba khona izilwane ukuthi uthwele uMthuseni yabo because I think nino ghost niyafana Thatha lento nino ghost niyafana ngoba ughost nayo mfana selokishini kaMakhosi abantu baphuma out you understand abanemali esithubeni and then nawe waphuma ekhulukuthi wabuya lapho indawo yakho mhlambe ngosuku yaba nabantu aba-100 khona indawo engenzeka imention ezavulwa emva kwakho ey'fana njengoshabhezi kanje ey'fana njengothawula kanje uyabo zazaba zawo uyabo manje so ithe beyifanda siyasho ukuthi kuthiwa khona into ekhona mina ngathi ngisayibuzela Mthuseni. Hayi ukubuyela lapho ayikho into ekhona ngicabanga ukuthi mhlambe makuthiwa khona into ekhona ngabe mhlambe isiteji sesikhona manje kube ngempela ikhona lento ekhona kodwa ke abantu into abayikhulumayo iyayingicasula kahle ngisaqala ukuyizwa nemthweni unenyoka abanye baze bathi hayi siyibonile ilunguzile phansi kwecontainer yabo so into nje shuthi into ngiyibuke usho ukuthi elokishini makukhona into oyenzayo uyenza ihamba kahle so kuzothi uthwele vele akunjalo into yaselokishini kodwa makuwumuntu okufika enza kahle kuzothi uyasebenza lo muntu okufika shuthi nje thina abantu asithanda ukuthi omunye umuntu simncome simnikeze nje leyo nto yakuthi hayi mfethu siyakuthulela iphaphe lekhwele yebo sibuka ngoba ukwi-business sector yase South Africa naba kukhona my friend amaPakistani nabo bonke laba abafika ngoba leyo nto in-effecta kanjani especially yesona entertainment but now we business sector and lezo zinto ziyan-effecta in any given time yes indawo yakho ihlezi igcwele but kanjani leyo nto ukuthi ngoba abantu bahlezi becomplaina ukuthi la emalokishini mina mangivula ibhizinisi ngukhanyile abantu ngeke bengisupporte njengoba besupporta ePakistan noma besupporta my friend. Ngicabanga ukuthi nabo my friend beqala lento ayaqala ngedwa bayihlanganisa so into ezoshaya wena khanyile ungayivula i-tech shop uthatha ama price akho naka my friend akafani
so my friend azoba phansi awakho abe phezulu ngesiye ke kuwena ngoba elokishini sixakekile noma kuthiwa izinto za my friends nithi zibonile nje sothenga ngala sibona ngathi right khona ngoba sesiya ngeprice manje so angithi mina nginekhishi ngijwayela ukuthi la kodwa khona my friend isikhathi esiningi ngibe khona nami ngikhona ngikodayo khona into abayenzayo mhlawumbe ukunake nawe ngakini i-truck edelivery icontainer yalaphi mhlawumbe suke number 5 iziyoshaka amakhutha kuba i-truck eyodwa edelivery my friend into abayenzayo my friend banesikhwama sabo sokufaka la bafake bese bayothenga in bulk bathola more discount bona yabo wena mawumnguni uzohamba uyothengela uzothenga ngqo la yabo so ama price ozothenga ngawo nawo i price ozoyibeka uzobeka according ama price othenge ngawo ngithi so ishaya lapho ke lento so thina abantu ke thina bala engizokuthi abantu base South Africa lento yokubambisana azange sifundiswe yona azange sifundiswe angazi noma ukuthi iphutha lethu noma iphutha labazali ngoba usho ukuthi into esingayifundiswanga because leyo nto sifunda ngendlela manje uma sengibona umdala ukuthi hayibo ucheese mayemza umzali ethi hayi musukusika lo cheese kanjalo musukusika uphelo nitose neqanda kanjalo ubone ukuthi igross iyabiza yini ni advice onganikeza umuntu useyomncane olapha elokishini because you have a business successful akekho kunyezile lama lesson onawo njengamanje nendlela ofunde ngayo ngoba usunebhizinisi enje yini leyo ofisa ukuthi mhlawumbe ungayitshela umuntu omncane ongangawo like a young version of yourself ukuthi umuntu nje noma yini ayisebenzisa ekhaya aqaphelisisa ayisebenzise ngendlela angayichaphazi njobusho nje akekho umuntu omana asuka shaya amarasheni awutiya wakhe kulesimo esikusona nje esibhekene naso njengamanje uma khona irasheni ushaya irasheni edodwa neqanda elilodwa uma ushaya amaqanda awu4 amarasheni awu4 uyamosha la yabo and leyo nto izokulimaza masuphambe ngoba le nto yokubudget izokuhlula wena yabo since umuntu ophethe indawo yokujuxuza kanje njengomuntu oseni iziphi ingqinamba ohlangabezane nazo ukuze ngasemantombazaneni lawa angafundiswanga ngokuba ahambe iphosa emadodeni ayitshela ukuthi anemali ngoba obviously ngekuba wahlangana nazo ingqinamba lezo ukuthi azoyiphosa phela abone umuntu oseni abone umkhaba asho ukuthi hawo definitely imali igcwele lapha yana awuthi ngiyoshaya ishot yami ubalekelana kanjani nalezo igaba lezo ukuthi ungakwazi ukuthi ugcine usuya-attached kuleyo nto leyo ukuthi umuntu useni ngoba angazi bandla ngesizwe mhlawumbe ngoba mina ngazi ngesizwe mhlawumbe unazi iy'tori zakhe ngaphandle I don't know angazi but ubalekelana kanjani le story ukuthi intombazane nayo iyayiphosa kuwena ubaleke wena njengomuntu wesilisa ukuthi ungalingeki or mhlawumbe ukuthi uhloniphe unkosikazi wakho wenza kanjani ukuthi leyo saga leyo ungabi involved kuyona yabona into eyinkinga kakhulu leyo kodwa ngiqala nje into engayitshena yona ukuthi ngoba sobona amabhizinisi aphambili obhuti bethu noma lumu bethu isikhathi esiningi ukuwa kwawo kufaka abantu besifazana so into nje engayitshena yona ukuthi no umuntu wesifazana nebhizinisi angimhlanganisa so mawulapha ngikuthitha njenge customer ukuthi wena uacta kanjani mina ngikuthatha njenge customer yabo ngeke ubone ukuthi lo muntu lo ufuna iattention yakho kodwa angimnikezi leyo nto akuze kufike lapha yabo ngoba one into ezokwenzeka njoba ngimthola la ephuza kuzoba lula ukuthi angicele lento engiyidayisa isiphuzo yabo so lapho iprofit ke ayisafaka manje ukwazi phela ukuthi aba-3 aba-4 awukwazi hayi ngoba kuyena umuntu oshaya njalo kodwa ukathi mayeshaya ibambele yona i-istropez yabo ngaleso sikhathi emva kwathi uclass awukwazi wabona usukela nto angazi abakhothi bani ozophinda awethisele izinto osazakubela uyilephi. Speaking of umndeni wakho ngiyezwa by listening to a conversation yakho ubaba like unjani ukuthi umuntu ofisa ukwazi ukuthi umuntu use emndenini wakhe and we living kwindawo esikhuluma gender based violence nani yini take yakho kulezo space so GBV nani yabona mina ke njengoba ku entertainment into eyinkinga kakhulu ke le abantu masebedlile angazi uma ngizothi ukuzwana kubi khona yini yona true colors yona esasinikeza inkinga noma sizama ke sina somuntu usenika wash ngoba ngithi konje usuku lo mama yinini
Men's Day. ngo-September. But August. Valentine nje kube yabo kuningi Cha nje. lokhu Women's Day nje August 9 Yeah, August 9. sike senze lento le ukuthi ngoba siyayifuna ukuyifaka kubantu emphakathini lento ukuthi imbokodo ngempela ibona abantu ngenzala afuna abantu. yes kufanele sibatreatiswe kuyimbali zezwe thina ke into esiyenza mhlambe njalo ngalesikhathi ke sibiza omama mhlambe simeme omama ba100 sibenzele ilunch ithizeni yabo senze ukuthi babona ukuthi nabo babalekile nobhuti abasuke bekhona esuke simamemele suke senzela ukuthi bakudlulise le inkulumo kubhuti abasuke bekhona ukuthi no abantu besifazane ngichitha nje ukuthi kanjani akusho sefana umbeka isandla akusho sefana umthuke phambi kwabantu yabo ngoba kusawukuhlukumeza nakho lokho yabo ngiyakuzwa ukuthi into oyisumelayo and into oyikhathalela of which ngoba siphila nje kulesikhatha manje so ibusiness lakho belikhona before i-lockdown. So during the lockdown usurvive ngani because abantu bebengavumelekile ukuphuma and then utshwala bengadayisa nani ubuwenza njani njengoba business lakho liphinde lavuka laba lalikhona futhi likhula every day. Yeah usho ukuthi ungasho ukuthi umuntu usizo ukusave nje kakhulu lapho ngoba i-lockdown nje impela isho ukuthi iyamvusa phansi umuntu ngempela kwasho kona ukuthi umuntu ukhona yecindezela khona kwagcina kuhlangene yona i-lockdown kwakuyisimo esisimbi kakhulu engafisi ukuthi siphinde sibuya sak effect kakhulu yeah enye into engifuna ukubona nje ukuthi the isource leyade sho ukuthi kwaba khona accident ngaphandle apparently kuthiwa kukhona okuzoba khona ne-marches yakamtuseni all of that by students noma ngazi kwakuyi-students zase-Coastal yes kwaku-affecta lokho in a way noma wawune-stress mhlawumbe ukuthi ibhizinisi yakho ingavalwa all of that yeah i-stress asikhona ngoba phela yazi nawo abantu babetoyitoya beza kuwena abanye bangena ngenkani balimaza impahla kwakukhona lokho yabo. Speaking of abantu bakamakhosi since umuntu we-entertainment I think amaphoyisa abantu osebenzisana kakhulu amaphoyisa akamakhosi akusizile iqhaza labo uyalazi njengomuntu onendawo umjuxuzo kanje. Yes inkinga engiba nayo nje nami ngibikela amaphoyisa engibona ukuthi ngaphezulu kwama alekeleleka afake isandla njengaleyo match iwona asiza agada ngaleso sikhathi bemasha yabo yonke into yahamba kahle yeah. Yini ekusebenzelayo ukuze ube nale relationship onayo nomphakathi ngoba ubukeka umuntu abamthembile nabamhloniphayo yini ocabanga ukuthi yakusebenzela wenza ngani ukuthi umuntu athole le respect onayo njengoba bengeke ngasho ke ukuthi umphakathi akuwona abantu engibabeke kude abantu engisebenzisa yeah njengoba yonke into eyenzeka emphakathini nami ngisuke ngikhona ngithi nami ngiyilunga lomphakathi so makufanele ngiphonse isandla lapho kufanele ngiphonse isandla lapho. And enye into njengoba lo nyaka nje uqalile yini ofisa ukuyishintsha ebusiness lakho ukuze kukhule noma uhappy ngale ndlela eliyona yibe ofisa ukuyishintsha nje kulo nyaka ebusiness lakho? Kuningi lapha kuningi nje sifuna ukuthi senze i-VIP isimanga kakhulu ukuthi unyaka yona le VIP ku-right angithi yabona ukuthi sekhona nabasakazi abahambela umuntu useni so kufanele bahlale endaweni yabo. Speaking of ama-event kulo nyaka because last year ngibonile ukuthi ama-event niwenzile but not kakhulu but niwenzile because I think i-event yakho yenzile kakhulu enkulu nawo last day la kufike khona uTheko. Yes. Kulo nyaka ne-management yakho yini nicabanga ukuyenza nizoqhubeka nenze ngendlela nenze ngayo last year mhlawumbe ama-event abe bla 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 noma ni-focus kuwona this year a lot ngifuna ngicabanga ukuthi ama-artists enizwabiza imaphi imaphamplane nawo when it's coming to ama-events yeah njengoba uwangibuza ke ukuthi thina namaphoyisa sisebenzisana kanjani yabo so lento yama-event bake basibiza e-police station unyaka usuphela bathi bacela ukuthi siyehlise kancane ngoba masenza ama-event thina baningi abantu abalimalayo ngisho thina sesivalile emgaqweni ingozi yabo
So leyo kwama-event ngicabanga ukuthi kulo nyaka ngeke kube yinto yanjalo njalo njenga-last year. So into ezokwehla until size sithole indlela yokuthi abantu baphephe. But I don't think ukuthi khona indlela ukuthi abantu baphephe because if umuntu irresponsible yena abakwazi ukuthi bona angisho ukuthi ku wrong lokushoyo but bona abakwazi ukuthi njenge police station bathi nina yekani ukwenza ama event. That means ukuthi bona they are structured as a company or as bona bazozola mina bayi understand into abayenzayo because I believe ukuthi bayaqeqeshiwe njengama police and bayawazi umsebenzi wabo bayahola each and every month but ubenzalo bathola behlele intombeni zabo ngamaveni. So I understand ukuthi why bezovimba wena ukuthi uqhubeke usebenze enkampanini yakho wenze imali ugenerate imali bona they getting paid imali njalo ngenyanga abalimali ephaketheni. So if wena bezothi yeke ukwenza ama event njalo ngonyaka uwenze kancane sho means ukuthi wona uzolimali ephaketheni abanendaba nalokho kanjani sho nina niyikhulumeli ngiyabasaba. No hayi ngoba singayikhulumeli nabo basuke bevikela umsebenzi wephoyisa ukuvikela umuntu osemphakathini ngayo yonke indlela wona umsebenzi ephoyisa libekelwe wona emphakathini yabo. So ngoba besho kanje into abasitshena ukuthi nezindawo zenayinama parking into efanele yenzeke besibonisa no yazi manibone ukuthi umuntu usedaba kakhulu akasekho ukuthi ashayele ukuthi angashayele ngizamele kusekhona ama Uber manje nipaka imoto yakhe endaweni ephephile imgodukisi Uber yabo. So bebekhulumene ezimelweni kanjalo ukuthi no ngathi ngathola lento yabo bahamba ubalanza bonke lanto 100 ukuthi lo imoto yakhe izongena kanjani lo uzokudwa kanjani njengoba bebangaka nje abantu abasebenza lapho nje bethinga ama quantum phela ngithi khona ama quantum bafa uma quantum abagodukisa. No, I read culture I think it takes a business leli propose that. No, I think nje ayikho into engizoyisho abantu bamakhutha police station abasebenzi amakhutha akusetshenzwe banzani kanti Like again you need to tell us. Sihle ayibo khuluma nabantu bangakini akusetshenzwe bahlezi uthi afike police station amaveni awekho uthi afika bahleli bakhamisile benza ilutho ufike yabo mina police station amakhutha ngangafika ngizo reporter omi mfana who is actually wenzani konje ngangafuna umshana ngisaba umfana mina but I was like yazini ngiclass nje angasikhathi lokho ngiyineklisha labayafana yabo bayosixhanqama lokho ngithola abantu abangobaba bawuhlangana nabo you understand ngifike ngizo report umfana yazi bathi no we understand bakhuluma isiZulu abasazi isingisi abakwesa abakhutha bathi no we understand kodwa manje yazini ayikho into esingayenza kuyena ngoba usakhulumile nje Kufuneze kushaya. That's I mean okay fine. First of all amaphutha salahlekelwe umuntu who was part of the LGBTQ+ community owadlungula akhisha amathumba washona. You guys nesibindi sokuthi ningitshela ukuthi ngistabane ngiyanitshela ukuthi khona umuntu ongixhukuluzayo nithi nina ayikho into engayenza nje. I had to ukuthi ngiqale ngize ngikhulume English ukuze basume phansi bakuyi khona sebe abanye bethi uthini bas translate I'm like ikephi lana kwenzimani la. So I think when I think they need to know their job. I think they need to understand. Service delivery, you feel like. I know what udokotela unesi iphoyisa But guys nayo yonke into kamakhutsi nendawo zobumnandi nine college nine police station yini enifunayo manje sine clinic lengasebenza onesibakhona hayi no umakhutha inkinga kwakuyilokishe elincane abantu bakhona bebancane ingekho yonke leni imkhandelo ekhona manje so abantu sebebaningi ipolice station isincane kakhulu so ungenela kulento yakho ukuthi amaveni awekho nani so into efanele yenze ngicathi lento fanele ugovernment ofanele asuma manje asakhele mhlawumbe ipolice station Adams sezothila neAdams ngoba uthi uyabuka umakhutha ipolice station umakhutha sebenza iBokodo umakhutha ufelekisi oHill oAdams yabo uziyoshaya liye kufakazi so ipolice station encane le so le indawo ibala indawo enobungozi ingozi yabo mangabe ukwazi umuntu number 5 kuzogijima iveni ama kukwazi umuntu kafelekisi so when mawufika kwesithathu uqhamuka Adams awusayithola iveni no yayenza lokho ngoba manje amaveni abhizi veni so ingakho ngithi mina ugovernment ufanele abuya ngenelele kwezinye izinto ngithi idala mina ngikhule nje yonke lemizi elapha phesheya koHill ingekho yonke mhlawumbe kukhona imindeni ewu5 kuphela wawulapha ngesikhathi sabandlululo wawulapha ngino 43 years manje mina so bengikhona into engiyibonile kodwa yabona lapho sebaqashela manje ingane hayi ziyawenza manje umsebenzi even though certify ke manje usuyayibona le service ukuthi yazini awungaze nganakekeleka
khona nje iphoyisa elilodwa kuthiwa China, I think she China best I think nje ngiyamnikeza indolo ukuthi Best bomba. Best no best bomba hayi she's not my friend. I think fanele understand i-order osuke ibekile njengodokotela angithi bafike babe lapha basho ukuthi I'm going to do this and this and this and this. Phela on top of those weights ungayenzi into because ngiyakuzwa lokho kusho and kuyayenza sense ngiyazwelana nabo. But into ehlungu ukuthi ufike uze kuthiwa iveni ibingekho kodwa mase usuyayibona iveni naye lapha ku4 ipakile umlenze wentombazane uyi-dashboard umlisi uhleli ngala eceleni bayajola iveni kodwa ayikho police station, you understand? So akufanele kube u50-50. Okay, mina ngicela ukunibuza cause angikazi ngihlala kaMakhotha senginibuza about yini enayifisa ukuyishintsha ngoMakhotha njengokuyisimo usebalile ubhuti ukuthi i-capacity police station ayikwazi i-clinic nabo abantu baningi that are utilized. Yini enye engayifisa ukuyishintsha ke kaMakhotha as in whole as it Can I answer it first? yeah. First of all, I would say awamaphoyisa amadala, not even like uMakhotha wonke nje, like ngikhulumela in general. Yabo labantu abadala ngisho ukuthi fanele balahlekelwe umsebenzi. Yabo labantu abadala laba kase bathola mhlawumbe umuntu no50 something kanje yabo. Abakhishwe Patient about 63. Hence now I'm going to the whole law of South Africa. Yeah. At least let's try to The actually Labour Act. Yes, let's try to actually see how we can actually work out. Because number one, the one about they can't work anymore. The one about they do not understand abasebenzisani ingqondo zabayisebenzi. Ngiyabahlena abantu abadala kakhulu bathi ingqondo zabayisebenzi. Number two, khansela nje kusukela ekhanseleni kuze kuyehla kuze kuyofika egcineni kukhishwe kwasani. Kube khona ikhansela lendoda. You understand? Don't be sexist. Don't be No, sexist. no. I'm saying for a reason why I'm saying that. Why? I was supporting her as a woman, but I feel like she has failed everyone in the community, and she was a good person. When I had a counselor as a woman, I was like, okay, fine. This is going to be a very good community. There's going to be warmth around the community. Everything is going to be nice because she's a woman. She understands how things should work around. But no, she doesn't. So afanele kushintsha yonke into from eclinic nje labo lesabadala balanayo basuke futhi nabo because ekugcineni kosuku if uqashiwe wa-understand umsebenzi wakho work on the parts, you understand? Hlonipha umsebenzi wakho ungathi ngwana you've been working in this industry for a longer time mase abanye abantu ungabazi because if you are for the community, be for the community for each and every day. Do not choose days, you understand? Yeah. I don't mind anything else. Khona bona utofuna ukushintsha kaMakhotha noma kwaMakhotha nje kuncane kakhulu ofanele kushintshwe ilento yeyouth kakhulu ofanele bathi ukugxila kuyona yabo ngizolinganisa nje into ema social media njengamanje abafana abancane bakonanda bayibiza ngeWest yabo so indlela shutha iWest ayilahlana uyabona ngisho ama video avela la ku social media ukuthi labafana lapha yingane kodwa indlela sebephenduka izilwane beyingane yabo so ishuthi ikhona lento yathi short emphakathini yabo thina bekubhizi ke thina sikhula bekhona okarate khona ama sports ibhola khona so abakabe bavula ama program azogxila kakhulu kuyiyouth nje ukuze singabi kulesa simo esilapha ababhekene nasenande yabo because to realize into eyenzeka la manje like ama gens is new ngithi khona ama millennium ama 2000 le ingane lezi zamanje indlela into like khona one of them example nje khona one of the students eyayithola ilokhuzani opportunity ukuthi yosebenza then khona mnganamo HR wayifonela ku HR ukuthi hayi no lungisa CV yakho 1 no 2 no 3 iyaphendula lengane ithi ngisaya kwi date ungakwazi ukungilungiselela wena uyacabanga ukuthi uthola i-lifetime ukuthi uzothola i-salary ya 10,000 ngenyanga njengamanje uthola le but uyela ubona ukuthi i-date ibalekile of which now iyo yonke lento ukuthi banale peer pressure ukuthi kufuna awukho cool enough if ever awidema ama-drugs noma utebhisile nani it's a reality esiyiface khona umngane wami o-DJ wakho angize ngisho nje igama lakhe I think enye into ingane esiqeqesha ngayo yabo ama-figures abazali they're very important because khona into akayisho kumina when I was doing my research nami ngawo uthe umuntu has been nothing but ubaba kumina
something that I didn't ngiyabonakala ukuthi have. ukhuliswe Yeah, I ngendlela understand. even nendlela ophendula ngayo umbuzo yakho. Looking for an example ukuthi how did it affect uMax's lifestyle indlela ade ephendula ngayo kulokhuzana and So if it's like a bucket circle. mina wonke umuntu wonke umuntu i-customer kuna-target market. I know that's a good answer. You say. I hope umuntu osemakhaya emakhutha eGoli yonke indawo la bazobebukela that they gonna enjoy. If ever you have any questions ufisa sembuyise futhi ubhuti uMthuseni and anything, just do comment on our comment section. We're definitely gonna have him back. Mina bhuti wami ngibonga kakhulu to have you on this show namhlanje. And isesofika uMthuseni siphinde sifike masifika i-VIP ayibe ready. Awu siphezu kwayo i-VIP. Siyabonga kakhulu. Noma sike sisho ukuthi besithe kulo nyaka noma sike sisho ukuthi uMarch or April kodwa kulo nyaka. Yes. Siyabonga kakhulu. No, thank you guys for actually tuning in. God bless or tune in. Yeah. So what you need to do, you need to kindly like, subscribe, and Bati, wait, Bati, like, subscribe, and make sure you follow. Thank you guys. Good night. Siyabonga. Yeah.